Amune sisezola sizohlangana nefamily yakaMasuku. Kunomama uyakhala ukhala ngomntwana uPete igama lakhe. Ama-touch-ups obona ukuthi siphuma kanjani nazi ukuthi senza kanjani Motor Love Channel 157 ngwana wathwenya siyayijika yonke lento sesikhathele ukuthi abantwana bethu bangabi ne-brighter future babheme bayenzeni siyayijika yonke lento akube njani follow me. Igama lami uThobekile waMasuku, ngihlala eSoweto eZula 3 Gcwana Street, ngina 38 years of age. Ngibize ishow ngoba ngidinga uncedo ngomntwana obhema i-Oka pipe. Igama lakhe uPete Masuku, uyayenza 17 September 16. Pete ngimshela okhulu empilweni nazi ngoba mntanami uyadlala ibhola. Uyadlala ibhola mntanami. Ever since ucoach wakhe ashonile uVoyivoyi. Man. Yabona akasana lento leyo ukuthi ahambe aye ebholweni like njengaseqaleni akasakwenzi lokho. Yena ngimfisela okuhle kakhulu. Angifuni end up njengalabantu laba abazo end up sebashonile ukuthi ngubuzalo omncane kanje fuze ngcaba umntwana yabo. So wona ngimfisela okuhle umntanami. Meyangashintsha nje kulento ayibhemayo ngaba ngcono kakhulu. Sanibona. Kunjani sisi? Saphila baba. Siphume Motor Love Channel 157 ngwana wathwenya. Yebo. My name is Israel Matseke Zulu. Ujiyane lo mqondisi. uThobekile waMasuku. Kubani? Thobekile waMasuku. Thobekile waMasuku. Yebo baba. Innocent Masuku. Yebo baba. Wakabobobo. Oh, impintshama. Sister, akuna flop. Sister siyazi ukuthi usibizile ngoba kune flop. Ne? Yebo baba. Khona umntwana okuhlukumezayo. Ne? Yeah. Asihlalele phansi. Okay. Yeah, where can we sit? Ngangena lapha. Okay. Let's go. Yeah, getting stronger day by day. Good. Okay, sanibona Ndumela. Yebo sawubona. Igama lami ngulungile waKaMasuku. Okay. Ngumamncane kumntanakhe usisi wami lona. Okay. Ningaba kaMasuku. Angiyasazi lesibongo. Yazi, ngisazi very close. Alright, akuna problem no. Asingeneni phezu kwendaba nisibizeleni what is the problem? Iproblem umfana. Okay. Lo enginaye. Okay. Uyahlopha, uyabhema. Okay. I-Oka pipe. Okay. Mari Oka pipe, it's not a drug. Mara yena iyamosha ke. Okay. Yeah, ngoba uthi makaqeda ukuyibhema. Yeah. Mekabuya la endlini. Hayi man. Buyahlangana. Yes. Nokusho ukuthi ayihambi one. Leyo Oka pipe. So yini obunye ubustoti abenzayo? Hayi ngaphandle kwe-Oka pipe. Usafunda isikole? Yebo, usafunda isikole. Ufunda kahle akuna problem esikoleni. Ngakhe encounter i-problem eyakhe ngahamba ngayo khuluma no Mistress. Kulo muntu lo ongayenza umsebenzi aphendula. Umntwana uphendulayo. Uyafaila or uyaphasa? Right now, Uyafaila. Uyafaila. How old is he? Una 16, uyenza 17 September. 17 September. Yeah. Sisi wena, what can you say? Umntana osmart. Yeah. Umntana osmart, umntwana odlala ibhola. Okay. Uyalidlala ibhola nala endaweni kuke ukuthi makunama tournament bayamlanda. Every weekend ubusy. Okay. Yibhola. Yeah. Even if noma buye esikolweni simbona thatha icathulo ahamba ejimini. Okay. Yabona? But makabuya unalabangani. I'm not saying ukuthi bamfaka ngekhanda. But unalabangani laba. Influence. Yes, unalabangani Bad company. laba.
So how's the life at home? How's the relationship? Yazithola into zakhe maybe into azicelayo amateki whatever. How's life? How do you survive? Ngiyazama. What do you do for a living? Ngiyathengisa. Okay. Yebo. So indlela engizama ngayo yokuthengisa mekathi ufuna amateki I try by all means. Yeah. Ukuthi ngibeke phezu kwetafula. Okay. So la ebholeni ngoba edlala ibhola niyamsupport. Ebholeni ngaya kayi1 kayi2. Ebholeni. And ibhola lakhona lisuke libe ngama Sunday la ekhaya kuyasonto. Okay. La ekhaya kuyasonto. So kwesinye isikhathi meka udlala ibhola mina ngisuke ngisesontweni. Okay. Ngibona inyembezi. Why are you crying? Into engikhalisayo ukuthi kwabathi ubaba khona beka khona mhlawumbe kuba ngikho nje. Kona ibhlungu indaba eyami nobabakhe kakhulu. Kugwama uzamile ukuyisolva. Hayi kwaba wes. Kwaba so usheka baba wakhe lo ya omzalayo noma lo kaduna. Lo omzalayo. No omzalayo. Ngoba bathi uyaphila kube akukho nje kube mhlambe uright. Bokuba bunjani? Bekumuntu right. Bokisishoshovi. Bekumuntu right kakhulu. Bekanamandla. Yena beka right. Okay. Yeah, beka right kumuntu okwazi ukunginaka ever since ngaba pregnant. Bekakwazi ke ukuthi afake imali. Yeah. But kuthe nje mengithola umntwana into zashintsha. Yeah. Phephisa sis kodwa ke umntana wakho akekho bad ngaleyo ndlela engaze ikhalise kangako. Kuneyinkinga eziserious la ngaphandle. Umfana akekho bad kangako ufuna nje ukulungiswa ama-touch up nje. So ningaphatheki kabi kakhulu ngaye. Indoda nje ezolungiseka wonke umuntu mayekhula undlule ezimene njengalezi ukuthi nje kuethu ukuphambuka endleleni kodwa namhlanje sikhona sizosiza sizokhuluma naye umfana. Upete sizombona after this break. Yeah, after this break sobe sinaye la esikhaleni. Nazo Khululekani. Igama lami uPete wakamasuku ngihlala la eZola 3. Vele abantu abaningi bangazivele nguPete nasebholeni vele. Angitume ngokudlala ibhola nje la eKasa abantu abaningi bangazivele ngidlala lona. Kuposition ngidlala iwinga ithime ngidlala la eZola Real Class. Cha, shapho kunjani? Why you foka? Yeah? What's your problem? Angiyoba bengena la endlini ngibesgela ngibona umalume la ngile ngathuka. Ngibona kahle ukuthi hayi lokho engikwenzayo ngathi seku-over kakhulu. Ayikho. So mawusibhekile njengoba sila ucabangani. Makungana problem why namhlanje kunje? Yeah? Ungazwani nokulala ekhaya? Kulala ekhaya? Yeah. Ngiyalala ekhaya. Mara uza late. Uza late? Yeah? Ubhema ihoka pipe into ekuhlukumezayo ekudakwayo? Ukapipe ngiqala ngisafuna ugrade 7 2022. Iqala vele bisaqeda ngena vele kusadume yona. La eparking la kusaba sahost sabukela abantu abajayivayo. Sayithenga lapho ke nabangani bami saqala lapho kuyibhema. So leyo ka pipe lifaka ini ngaphakathi? Sometimes nokuyifaka insangu. Yeah, matekwane. Ubhema insangu? ubhemela insangu mfana uyibhemelana insangu and uyazibona ubushayile. Yabona into eye okapipe ukuthi uyihlanganisa nensangu. Bengiqala ukuyizwa like bekunama suspicions vele. Yokubulala lento yokubrain damage. Ayikho right akunakuthi uhlakaniphile mobhema insangu. Mangiyobhala ngiyabhema kucala. You are intelligent when you are sober and you are strong and brave when you are sober.
Insango, it reduces the brain cells. Hayi le nsango sifaka kakhulu nakhona masisuhamba sendaweni zokujayiva. Nala ikas nabe sifaka mara hayi ukuthi sifaka every day. Yabona amputation yam is because of smoking. At the later stage is gonna catch up with you. Ngikhule ngibhema mina bebayibhala nase-reportini ukuthi lo ziyasha. Sesitshela ukuthi singabohleva. Ayisipani kanjalo. Uyayibona impilo yakho inzima, impilo yakho inama-challenges. You are from the humble beginning. You are from the disadvantaged family. You don't have a father figure. Your mother, uyi-one, yasitabalazela ukuthi to make a life better for you. You're supposed to help your mother when you don't take responsibilities. Why kunjalo? If you are a soccer player, you must become a non-smoker. Also graduate from Matekwani to drugs. Labafana ohamba nabo, they are not good as you are. Again, but keep a sport when bona dream is to become thugs, is to become criminals. Maybe they've got different vision. They want to be drug lords. When you want to be a soccer player. So a soccer doesn't mix with undisciplined Matekwani and bad company. I-career yakhe iyaphela kancane kancane. Awubuke nje leya scene eyenzeka masinishaya ngalela langa. Abantu bebelilizela. Benibashayela. Bebe gangile bahamba wayekhona. Yeah. Bamthatha ke kuyi-Sunday, it was Sunday. Bafoma ukuthi baya emolini. Nane kuyiphi imall? Southgate. eSouthgate. Thina waphuma njengomuntu ebholweni ngithi ngama-Sunday nebholeni. Bahamba. Skimuke naye bafoma ukuthi baye eSouthgate ukuthi bayotshontsha. Bayenza lifting lapho wanebhadi. Kwabanjwa yena. Babaleka abangani. Sesifonelwe ebusuku ngabo 9:10. Sifonele police station konje yakhona ngale ngase Southgate. Emondo. Kwathiwa uboshiwe. Mele size sizobza. Usesele yi1. Ischeme sikwazile sona ukubaleka. Mntwana, sisikutshela iqiniso mfana kithi. Yabona umntwana onjengawe. Yabona leyo isign yokuthi don't even think about it. Innocently accused. Mina nawe siyafana. Akekho umntwana waboshwa ukudlula mina. I'm sorry to say it, but experienced teacher is a good teacher. I like to talk when I talk about myself. I'm talking from my experience. Yiko ngela ngenza lo msebenzi. Lo msebenzi ungikhethile ngokukhethanga. Isign yokuthi wena awuzalelwanga leyo nto leyo. Ungafa nokufa musi. Ngoba awuyenzi passionately. Bona babalekile wasala wena. Yeah? And mhlambe yiba bebethi hambani. Yiba bakhipha inamba namba. Wena usafari peer pressure wenza into ongayazi. Abanye banama criminal record. Mamela nase court. Ngikuzokutshela ke ukungcola komhlaba, umhlaba the way ucreate ngakhona. Umhlaba una mercy. Akuna uNkulunkulu ecourt. Akuna Jesus Christ lapho. Bagweba wena lo uphume ekhaya elikhonzayo. Ungizwa kahle ukuthi ngithini? Ya uthuke futhi ukuthi kanti waye bagweba mina. Bayogweba wena umgulukudu uyaphuma. Ingulube lo umama wakhe othakathayo. Uyatola ecourt. Wena ngoba umama kuguqa ngamadolo ufunda iBhayibheli kune-certificate zabafundisi la endlini. Uwe oyogwetshwa wena. Sizokutshela ke ngama-testimony, that's a real life that I'm talking about. Bangigweba kayi-2 mina. Mara ngigange nabantu abagwetshwanga bona. Abanye bababambe right in the spot of the scene of crime. Mina bangibambe 7 meters away from the scene of crime, but I was guilty. If I ask that question, I don't have a right to ask that question. I was just making an example. You gotta be careful.
uyothela amachaphazela ngizwa kahle Isifundo engasifunda ngokuboshwa kwami ukuthi nje ungamama into ephume banganini nanoma bakuthiwa yenza ini. Into kumele usitshele yona ukuthi wena uzenza into ezokisa phambili ngempilo. uzalwa kabushwa siyakubhabhadisa ke sisesontweni ke la hayi leli lasandini all right let's go outside Faka izinto zakho akusheshe kusebenzeke zokuya ebholeni Yeah. uze la kimi. uze la kuJiyani Ya, uzodila noJiyane manje. Funa senze into esizoxoxa ngayo la sivumelane ne. Wena lo umdlalo webhola. Funa nje ungisipintele la kayi6. Hamba ufike uthashele ya camera le. Touch my hands. Let's go. Why the mic there? Push. I put young rope. Touch my hand. Let's go. Push. Touch my hand. Yeah. Nakayenzisa i-punishment cha ngizizwe ngiright yaso kakhulu ngizizwe nje ngiright kakhulu for mina azange futhi ngibone into e-wrong makayenziswa i-punishment thola bashaya amale bashaya Asolobe put. Was. siya baba Dali ibhola wena usungidlala la udlala khona Let's go put. Let's go. ulibophe le Udlala webhola. bhola ntambo Oh. Yokulama exercise la nkinga wenza manje ele ngizisa ubhlungu ile ama frog jump. Nale ukubeka inyawo ecrating. Ngibuye phansi futhi ngibuye ngibe. 9, that's it. 10. 1, 2, 3, 4. okay njengoba umuntu engimbona a-exercise angimboni kumuntu o-exerciseayo as njengomuntu odlala ibhola ngimbona nje kumuntu wokuthi mebabizana ngalabafredi abo mebadlala ibhola bayakhupheka bodlala ibhola phela they don't do any exercise abenzi legs 2, 3. Baba. 4. Zophiwe konje. Ngithembisa. Mawungaphinda uye. siyabuya okay left to right upiti ngifisa ukuthi ashintshe angamane akhulume nje ukuthi uzoshintsha akushintshe nje kuye nje izenzo ukubhema abangani akashintshe abe nje ulo mntana lo okhulise ngale ndlela le akhulise ngayo from ekukhuleni kwakhe angakabi lento ayiyo manje ngifuna nje ashintshe manje wenza isifungo esokuthi sozuphinde uhlukumeze umama wakho uhlukumeze ifamily yakho ngempatho yakho ngecharacter yakho and then bese wenza i-commitment ukuthi from namhlanje yini into ozoyenza ezobuilda your better character, your new character. Akube njalo Pete. Yeah. Khuluma. Ufuna ukuyekela ukubhema. Okay. Nokwenza izinto ezirong nokudelela. Yeah. Yeah. Ngibuya late angisakele lapho. Okay. Yeah. Esikoleni sengizofocus. Beka lo mntana lo hlala boma 2 weeks, 3 weeks, alright. Like ngathini beka sikhohlisa. Ukuthi no ngisharp. Uyabona ngizo extra right and stuff. Beka sikhohlisa. Hayi, eke ngisho ukuthi ngiyamthemba ngithi amagama. Yeah. So sibona ngama actions. Yeah. Ukuthi yena uyiphatha kanjani. Action speaks louder than words. Yeah. Good. Ufila kanjani ngayonke lento esiyenzile namhlanje? Ngiyabonga kakhulu. Bese ngiphelele nayi hope kahlahle bekukuningi nje okusemqondweni nami ukuthi once waqhubeka kuyi something else azoyibhema. Bese ngijele nje futhi nje ukuthi ngizomane ngifake apurem ngithi etiyeni aphuze. Ngife nje nalinto nje yokuthi kahlahle ubulawe yimi ngoba bese ngikhathele kahle uyi. Ufila kanjani umama wakho umuzwa khuluma kanje athi benga seka give upile angakufakela ipoison? Ngale nkathi uma wale lakhuluma ngendaba ya Pirim ngile ngabona ukuthi hayi bese ka give upile bese kasho ukuthi hayi ayiseke into engisayenza la umntana Mike into azoyenza yaphambili enhle.
yonke lento eyenzeka namhlanje senzela wena asenzeli thina siyiphilile sidlulile kule age yakho le yonke into oyifisayo uzoba nayo mawuzimisele akusiyimagic akufuneki imfene akufuneki uyenyangeni uyothwala ukuze ube successful no it's in the brains it's in your hands it's in the hard work it's in your faith bathi la ikhaya lesonto ungabi opposite be an example ukuthi uphuma ekhayeni labantu abathandazayo ngizizwa nginokungabaza yabona ukuthi ngamthembi ukuthi vele uxolo angayisho vele indaba yoxolo manje but nginokungabaza ukuthi wami umntwana yini into ezikuhlulayo ukumenzela for now yeah ezingihlola ukuthi ngimenzele la unama challenges khona ubona ukuthi uyafisa ukuthi ngabe ngiyayenza lapho kunama challenges khona for yena ukuthi ngithenga impahla every month angikhoni yeah ntwana ngeke uexpect impahla every month yeah no lokakhonakali ungacindezela umamakho umuntu othengisayo angithi ukumsiza uthengise naye nokumdelivela kuma customer uyamdelivela yeah that's a good thing you must keep on doing that it's entrepreneurship a billionaire in the making mama ngiyamthemisa nje ukuthi izinto lezi sibhedayo ngizozeke nesingizofocus epolini case closed as much I love channel 157 1 hour 20 sivalile GP ma orange in the area